Lo wakwaZulu setshenziswa umamba uhlala la ngaseMojusi uye wathi usithujwa kusithumethi sothatha into zabantu sibabamba inkunzi namhlanje obhudi laba basibambe ngale ngasithu wakwabhasa ngala izansi Iminyaka emingaki ndoda? Ngina 14 iminyaka enginayo ngina 14 ngihlala ngale ngaseMojusi nami. Bangathi sebabamba inkunzi baphica amafoni. Abantu ngisababamba inkunzi bawu3 kanye neboss yona ibijwayele ukuzisebenzela ithi sila. Bawu3 kade lo mbambe lasimanti lapha ngasendlini ke. Bahamba uboss. Wawukuphi? Usebukade khona nje nawe. Bahamba. Usebukade khona nje nawe. Ngangikhona ngizange ngingene kodwa ngaphakathi endlini. Ngoba ngangisaba. Uphatha noma inkunzi wena? Angithi wena uphatha noma inkunzi wena? Oh, uyaphatha iphika spray. Phela. Nemess. Bangase bakwazile abantu. Angobakwazi abantu. Futhi uma sewenzani? Ujwayele bafutha kuphela. Uma sepho bathuse ngathi ngizobakwazi. Uma sengijwayele ukuphathela kubathuse ngathi ngizobakwazi ngithi kanje. Wazi umgwazi umuntu? Angaze ngimgwazi. Ngeke azavuma. Kodwa uzovuma kodwa. Angaze ngimgwazi. Uzovuma sekufika isikhathi. Ngoba egcina imfesi la into eyenzakalayo lezi akusinto manje le. Okwenzayo ngoba ukuhlupheka noma ngoba uhlela abazali bakho? No, akusukuhlupheka. Yini? Angibehlula abazali bami. Usafunda? Kodwa ngaxoxa esikoleni ngabaleka ekhaya. Ufunda kanjani abale baxoxa esikoleni? Ufunda kanjani? Ngabaleka ekhaya. Ufunda kanjani? Lona ke Ndoda cha so lo hlangana nomngane wakho ukusuka neminyanga kuba nohaba. Igama lami Andile isibongo kwaGasa. Ngiminyaka u13 namhlanje kade ngihamba lofana lona kade intshontshe. So mina wangiwathi ngimbambele ishidi. So the time ngimbambele ishidi wathi sehla saye ezansi sahlala lapha ezansi. Kanti lo mfana vele kanti mina ngazi ukuthi unamacala. Lethame manje kanti nami ngizofakeke ecaleni nami kanti licala ngilazi mina ngaveseni ngafake ngathi lecala lalomfana lona uyena lo mfana ontshontsha ubamba abantu inkunzi. Usho ukuthini methi ishidi ithulwe wena ekhulumeni? Ngithulile ngathi ngibambele ishidi yena uyena ulithule ekucingo bese wathi angimbambele ishidi angazi iqiniso nangu umuntu okhanda abantu ubenza izilimi mina ngaze ngithule lutho mina. Wena ke chaza ke ndoda mebe kuthuma uzothi ubhozise kuphi nesibindi wena khibe isikho wena unesibindi sisongela emzini yabantu kuse impetha labantu mama bafika nami wathi sibende bafika lapha kwami bezwe bafika nje lapha yini aneza wona nimama inkunzi ama drugs noma nibhema ini nimama inkunzi emotshwala niyezimali okay lungile manibona mfowethu sebenza amaphara lapha namhle bona mfowethu yeke nesikole mfethu yonke into mfethu ubona uhlanda ngishilo wena nayo lo mfethu uthophe la baxoxa bafethu babona aqonisa manje asaqonisa ukutshengisa nokusilinda manje ungayifihli 5 TikTok let's bamphakathi naba bafana basayekhithekhaya emeveli bayasho ukuthi bayasetshenziswa thule impahla ocengweni njengamanje sakhomba ibhoza yabo nangomunye shona lapha nawo ndoda shona lapha sebekubona iqaphele emevili abafana abancane abantu baxwaye emevili emphakathi vela ndoda njengamanje se police station sefuna iveni la sihambe sekubhoza yakhe kanda amafoneni umphakathi abafana basibamba emevili enkunzi nabo se police station njengamanje la abafana babamba inkunzi la emevili nabo ngibabona kahle bheka ifoni bayibona umphakathi abafana basibamba inkunzi nabo